Sizwe sikaphalo, sizwe sikakhawuta, sizwe sikahahabe. Xa nisenza njalo ke nishukumisa nina amaXhosa, ndishukumisa wonke umuntu wase-Eastern Cape. Sithi namhlanje siphethe isigadla senyama. Undaba zabantu ziyakhulumisa. Umahlulu ukukhuluma, ipolisa, umaXhosa ayifumene kwelaSembodla. Dokotela u2+2, ugqirha wogqirha, inyangi yesizwe. Baba kamshayi wezitha batho bamaziyo. Mkhulu, gogo nogobile salukazi Sempondo, vuma madoda avume esizweni, sandla sombethe izulu nomhlaba. Yabona ukukhuluma kanjani, ukhuluma nesigadla. Mina bengazi kwaXhosa ukuthi nina bakwaXhosa ningilandela ngale ndlela ukuthi ningithanda ukuze nazi ngisho ibongo zomuntu, ngoba ibongo zomuntu zinjula. Mabona nje mina ngoba nginise usho ushaya khona ngqo. Mina ngusigadla senyama. Isigadla senyama safele emazweni. Undabaza abantu ziyakhulumisa kahle. Zakhuluma ke into yahlula iphoyisa. Iphoyisa umuntu womthetho. Yangizwa. Bese ngithi ke mina nonke sizwe sakithi umhlaba jikelele. Ngiyanthanda. Siyabonga mkhulu. Mkhulu, namhlanje sise Eastern Cape. Abakwaziyo ke ba ufike izolo mkhulu. Mkhulu, siqala ufuna ukudlulisa ukubonga qala. Sisizwe sakaXhosa. Singabantu base Eastern Cape. Sifuna ukuthi siyabonga mkhulu. Ufikile inhliziyo zibhlungu mkhulu ba sowujika awuhlelanga mkhulu. Mkhulu khawuqala ukubingelele qala ngoba ngivele ndangena nje endimeni mkhulu, ngoba ke ukuhlala ecam kwakho mkhulu kushukumisa izinto mkhulu. Uhlala ecam kwakho kwaye futhi akululanga ukuhlala ecam kwakho. Akade ngisifa ukuhlala ecam kwakho mkhulu akululanga. Awubingelele ngike ngisho ngithi sanibonani kunjalo akusoze kuhlale kunje. Angithi isigadla leso siyabingelela ke ngithi eksende kuhle abaphila abantu egameni lokuthi isigadla senyama siwudokotela wodokotela. Cha, yazi mawukhuluma uthinta indaba yokufika la izolo. Ngike ngidlulisa ukubonga kakhulu. Angazi ngizonibiza ngani bantu base Eastern Cape, ya right. Angazi ngizonibiza ngani, right ke. Indlela enenze ngayo izolo ngingenze ngaba shocked ngale ndlela ukuthi angizange yenze into njengaleya. Uyabona into eniyenze airport ingethusile. Ngibone mina ngathi sengiyi-celebrate. Yabona makuthi kuza i-celebrate ethile noma abantu abakhulu kuba kanje. Into esigcina ukuyibona kuma-TV liyana ayi bengayicabanga ukuthi ngenzeka kimi namanje nje angithenga amehlo enu. Ngiyanibonga abantu base Eastern Cape nonke obekhona obengekho, kodwa obekhona bemele abangekho. Lento enzeke lapha ngiyazi. Lento ngibuke kuphayiza amakhamera kwenzeka izinto kugcwele abantu befuna ukungibamba kuhambeki. No, lento iyangithusa because bengingazi mina ukuthi ngithandwa kangaka noma mina lento ngivama ukuyibona kuma celebrity nakubantu labakhulu. Mina ngimkhulu Nkosi yami. Mina bengize nje ukuthi ngizokwenza lana angimkhulu, kanti mina senibona ukuthi mina kumele ningenzele ngaleyo ndlela. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga uNkulunkulu anibusise nezinyanya zenu noma amadlozi akini aze abe nani nalabo izinto zabe zingalungi abasondele phela kimi mfowethu. Asakufihli lokho. Nabantu ngempela into zabe zingalungi eEastern Cape kuphi nakuphi abasondele kimi banganyezi. Hayi umuntu ukhona ayiphatha lento mkhulu. Kimi mina mngani wami ngizokutshela iqiniso. Mawukhuluma ngomuthi umuntu ukhona. Mina ngiyelapha, mina jikelele mfowethu. Ngilana nje ngoba ngizokwenza umsebenzi ojulile noma bengenza umsebenzi ojulile kwamshayi wezitha. Ngimgcoba ngeEzejordani ukuthi nawe ndoda iba neJordani lakho. Abantu badinga usize eEastern Cape. Abangasuki eEastern Cape abantu baye kwaMhlaba yalingana. Ngani ngoba kwaMhlaba yalingana kukude, kanti wena mangikubeka la lento kahle yokwenza
yokwelapha ayudingi umona cha kodwa idinga ukuthi nibambisane nibe munye nibe ngabantu ukuze abanye abantu besikwazi ukusuka fushane baye kamshayi wezitha uzothi ke lo suke sefuna izinto zikhona ke izinto ukuthi uyifuna zikuphoqa ukuthi hamba ndoda uye kwasigadla senyama safele emazweni ngoba mina ngithakatha ezi South African mthakathi uyayibona ukuthi ngithini ngithakatha ngempela ke mina mfowethu ngoba ngikwaZulu kwamhlaba uyalingana kokhubalo limbiwe egceleni mina ngiyawushaya umuthi mfowethu umuthi nje into engiphethe mawufuna yonke into oyifunayo mina ngikhipha umuthi ngikunike ingakho ngibonela kwaXhosa mina ngithusa indlela eningamukela ngayo kwaXhosa lingenza ngibe mkhulu kodwa ngiyacela uNkulunkulu wami namadlozi ami ngingake ngibe mkhulu ngithanda abantu engibaziyo ngithanda abantu engabazi njalo khulu wayiphatha le ndawo bengiqomba ndinako ukoyika uyibuza emkhulu wafika kwamshayi wezitha kodwa ke dokotela umshayi wezitha ngoba ke siyamhlonipha siyamhlonipha ngoba umbeke kwisitulo sobukhosi bese uhleli kwisitulo sobukhosi awuhleli kwisitulo sobukhosi mkhulu mkhulu wafika wenze izibukwayo mkhulu ukumiliselayo mkhulu mkhulu ndinengxaki izinto zami ndixakekile kuvalekile andiphangeli mkhulu andiyazi ba ndifuna ukuvuleleka kanjani ingaba ndingaya pha kwamshayi wezitha mkhulu kufone omunye ubaba izolo ngeshwa wafona umhlonishwa thizeni ngoba kangimazi wafona wathi dokotela la Eastern Cape sinodokotela othi uphekwe nguwe ingabe kuliqiniso yini ngathi mina njengoba ukhuluma nginaye uyangizwa ukuthi ngathi njengoba ngikhuluma nginaye angisabulutho ngalomfana mina umshayi wezitha umshayi wezitha angisabe lutho ngimkhulisile ngakunika izinto mina ngiyanikana ke mina baningi odokotela engibanika izinto mina ngifuna umuntu oyinyanga onomona ngifuna umuntu oyinyanga mina owazi ukuthi ufunani ngimenzele izinto ngimkhulisile lo mfana and angisabe lutho ngaye abantu bangaya kumshayi wezitha baye kuye bofuna usizo ngoba ngilana ngizaqhubeka kuyo iprogram yokumsiza ngoba phela ebunyangeni ngiyabekezelwa phela mina ngivelanga umshayi wezitha nambona ngoba esenamatekisi nambona ngoba amaphela into amavanza lokho amaphela yini amavanza lokho yabona akavelanga umshayi wezitha wafika la umshayi wezitha wafika kimi I remember one day efika kimi umshayi wezitha kwakunzima kakhulu khehla lami kwakunzima kangokuthi uma singakhuluma iqiniso wawungacabanga ukuthi angaba utho emphakathini nasempilweni yakhe nasemndeneni wakhe right but umshayi wezitha wabekezela wahlala walalela wavula indlebe zakhe wase ejonga ukuthi yena ufunani ngase ngiyamenzela mina ngoba mina ngiphethe ukhiye mfowethu omhlaba ayikho into engangehlule emhlabeni mina ethinta umuthi ethinta isintu ngoba masiloya siyaloya masifaka ipoko sifaka isipoko masifaka umuthi sifaka umuthi masifaka ikhubalo yikhubalo mina phehla kunenkinga mawuthiwa wena awukusebenzela umuthi ufuna amanzi ngifake emanzini mina ayikho into engakwazi ukuyenza wena phela ngaphandle kwezinto ezithinta ama-magic magic anginayo futhi soze ngayifuna i-magic ngoba kube nginayo imali ukuhamba ngiyofunda ama-magic ngiright ngilapha ngesintu kuba labantu bangingenela ukuthi angilapha abantu babekezele senze izinto isinto ayina-magic idinga ubekezele wazi ukuthi ufunani so ngisegameni kamshayi wezitha mina umshayi wezitha ngathi ngimposta one khona wabhala wathi umpostelani umuntu ohluphekile kanje yayibona yabona nto yababuhlungu ngisoze ngayikhohlwa empilweni yami ikuthi ke lento lesizwe silandela abantu ongabazi lapha ku YouTube kodwa ngiyakhumbula le comment ukuthi yawuthinta umoya wami ngase ngithi angekuhlale kunje ngoba mangithi ngekuhlale kunje ngoba vele ngiyazi ukuthi angeke uze kuhlale kunje nginesizathu sokuthi ngibe neslogan esithi ngekuhlale kunje ingakho naye uma umlalela esloganini sakhe uthi ayikho inkomo yani yokuthonga uyangizwa ukuthi ngithini ngoba lo mfana uphekwe ngezami izandla Eastern Cape kazi Eastern Cape kazi ngiyangicela ningamgabazi umshayi wezitha abazizwa uyazi ukuthi kanjani lento leyo bunyangi akubizwane enyangeni umuntu uya ngoba kuthanda yena ayikho umuntu esemncane ukuthi akeze kithi uyangizwa ngithini kodwa abantu umuntu uqhutshwa usizo uqhutshwa isimo sakhe size simbeke enyangeni sisimbeka emhlabelingana siphinde simbekela kumshayiwani wabashayi wayibeka mkhulu futhi apha kwaXhosa sithi cace cha okwekati emhlophe ehlungwini mkhulu akukho kunye ofuna ukucacisa ndicinga ba onendlebe uvile mkhulu kwaye futhi unendlebe nje unetyala ngoba ityala lakho lokuthi bana umamele lenkulumo siyikhulumayo
Siyabonga mkhulu kwaye futhi ukufika kwakho. Sicela ukuthi mkhulu naxa xa usawujika mkhulu ezingxaki zethu ujike nazo. Ufike sibekele emakhehleni, sibekele kogogo nomkhulu. Uthi kubana kubo nazi ingxaki zalamadoda sicela kulunge. Siyabulela mkhulu. Uyabona sengivala naye nale mvula iyeza. Uyabona mase ngikhuluma khehla ngiyayithi mina awungakangiboni uzongibona. Ungakangazi uzongazi. Nongizibayo uzogcina senginaka. Kodwa isimo somuntu esizomenza ukuthi umuntu angazi khehla. Uyayibona into engisho. Manje ke lento iyangihlupha ngoba nale mvula yanetha. Ake senze nje niphile ni right kunjalo dokotela 2+2 siyabonga. Bye bye. Khulu. Hayi. Hayi, nathi duka nje baba. Hey.